Asikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa ngaphambi kokuba siqhubeke. Asikhumbuze ngenombolo yamahhala ongayisebenzisa uma ufuna ulwazi ngegciwane icorona. Uthumela umlayezo othi hi ngeWhatsApp kule nombolo 0600 123 456. Uzobe sewuphendulwa ke ukhethe ofuna ukwazi ngecoronavirus. Nazi eyinohlonze. Umengameli wenza ukuthi i-coronavirus iyingozi kakhulu kulelizwe nasemhlabeni ngakho ke idinga indlela ekhethekile yokubhekana nayo. Ukusho lokhu khathi nomhlangano nabaholi bamaqembu ombusazwe eKapa namhlanje bebhunga ngamasu okulwa naleli gciwane. Akucaci ukuthi ke ingabe kuthwelwe yini noma cha ingane yentombazane yaseNdengeza ngaphandle kwaseGiyani eLimpopo ebikwe ukuthi inyamalele yatholakala isishonile isidumbu sayo sicwiyiwe. Kwezemidlalo isafa esigcizelela ukuthi lumiswe lonke uhlobo lebhola ngenxa ye-coronavirus kanti lenhlangano ithi yamtshela ungqongqoshe wezemidlalo ngaphambi kombono wakhe ngemidlalo ukuthi ukudlala bengekho abalandeli akusiyo into abangayincamela.